Amen. Bazalwane, uthanda ukubingelela uBishop wethu, our mother, the angel of the house ekhona phakathi kwethu, as well the apostle Duma ekhona phakathi. Xa sibashaya izandla kakhulu bazalwane. Ngicela ukubingelela nabafundisi bonke abakhona phakathi kwethu, Fivefold Ministry namakhosikazi abo. Amen. Ngibingelele omama, intombi nezinsizwa nabantwana abancane. Amen. Awushaya izandla nje nawe kakhulu ukuthi ukhona. Hallelujah, hallelujah. Bazalwane, phambi kwenu umfundo wakaXaba, and I'm the son in the house. And I am the son in the house. Uma bekwamthinta indaba ukuthi umuntu osemfosini umbona ngendlela aqondise ngayo nje. Ubona nje nangendlela aqondise ngayo, no lo wasebukhosini. Amen bazalwane. Bazalwane ngithanda ukuthi ngizomela abantu abasha lekhaya, and I believe ukuba we were all given a chance ukuthi sizongena phambili bese ngasho into ethi icishe ukufana ngoba based on ukuthi sizo appreciate sizoba uNkulunkulu waleli altar. Sibonge noma hallelujah bazalwane. Sibonga kakhulu Bishop for such ama teachings esathola ile ndawo, and sibonga kakhulu uNkulunkulu Bishop ukuthi you don't compromise the truth and you don't sugarcoat things. So lokho kukodwa kusenza ukuthi nathi ingqondo zethu zibe transformed. Siyabonga kakhulu Bishop because now ukuba lekhaya sabantu abasha sigcwele nje ukubonga ukuthi ukuba kule khaya sathi nasifumana ukuthula empilweni zethu. Sabantu abasha nje sigcwele ku Bishop ukuthi imfundiso zale khaya zisenze ziprovokele thina ngaphakathi ukuthi we must start to see ourselves as far as our eyes can see. Because now you have made us to realize that there are no limitation in the spirit. We thank you so much. We thank you so much. We thank you so much, Mangoba, and for you have injected us with the virus of prayer. So since in the midst of our persecution, how we should conduct ourselves. We thank you so much now. We thank you so much because now since has set us free. And yes indeed we are free. We are sibonela nje nawe ukuthi sikhululekile nje emoyeni. Hallelujah bazalwane. Sabantu abasha nje besigwelele lonto ngoba manje lo mjovo omthandazo esijove ngawo lekhaya uwona lo sesibe yikhwa. Now we are able to stand firm in the midst of our persecutions because we now know ukuthi greater is he that liveth in us than the one who is in the world. Since abantu abasha nje abagulelayo bazalwane uzosibonela nje nawe mhlawumbe uzomotional uzozawane bethi phusha khaya because ndiyasekhaya nje ndiyasekhaya igcwele kuthina ngaphakathi. We thank you so much. We really thank the Lord for your life and siyabonga noNkulunkulu aleli altar ngoba ingqondo zethu they are now transformed. Nabantu abafike kule ndawo bafika kaqala kabusha nabangahambi kahle esikoleni usuyabona manje ukuthi how they are connected to the altar. Hallelujah. Hallelujah. We thank you so much man. Sabonga kakhulu ngezinto ezikhulumayo kule ndawo ziyamangalisa, zijulile, zibanzi, zijulile futhi ziyasakha bazalwane. Hallelujah. Ilokho nje bazalwane bekugcwele kuthina sobantu abasha ukuthi sizobonga uNkulunkulu waleli altar owenza imangaliso, owenza izinto ezijulile empilweni zethu. And futhi sizitholela nokuthula. Ayikho into emnandi njengokuthula because now asisazifuna izinto, we do not chase after things. But izinto sesizilenga. Lo nto ufuna umuntu oqondo yakhe eguqulile lokholile izwi likaNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Ukuthula nje kumangalisayo kule ndawo kumnandi. Kumnandi kakhulu bazalwane. Ayikho into emnandi nje ngokuthula. Ngoba ukuthula nje empilweni yakho usuku nakho konke. We thank you so much. Thank you.